Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Ubhekene nezingqinamba eziningi ngesikhathi eqopha uhlelo lokuncengela amadoda emakhosikazini awo ukuthi avuma athathe isithembu. UMusa Mseleku osethule uhlelo Umnakwethu kuMzansi Magic uthi yinqwaba yamadoda agcine engaqophanga ngoba esengenwa amanzi emadolweni sekunzima ukubhoboka emakhosikazini ukuthi asho ukuthi kunabesifazane afuna ukubathatha bazokwelama amakhosikazi abo. Uthi amadoda ebeshintsha ngemizuzu yokugcina esekhakhazela yize amakhamera ebesuke esekhona ukuzoqoshwa. Abanye bebebaleka sekushuthwa umuntu angabe esakwazi ukuyosho ekhaya. Kodwa laba abazobonakala kulolu hlelo babe nesibindi kakhulu ngoba vele isithembu sidinga umuntu oneqiniso ozethembayo, kusho uMseleku. Ngaphandle kwalokhu lolu hlelo lususe omkhulu umsindo ezinkundleni zokuxhumana njengoba luqale ukukhonjiswa kuleli sonto. Abesifazane bebekhala ngokuthi uMseleku uyena ozofaka umoya omubi emadodeni abo ukuthi abe nesibindi sokuthatha isithembu. Kodwa uMseleku uthi lokhu akumkhathazi nakancane. Abesifazane bahlukene phakathi, kukhona ababhokayo abathi kumele ngivinjwe, bese kuba khona inqwaba esiphumele obala yangibonga ngokuqala lolu hlelo ngoba luzonikeza amadoda ayo isibindi sokubaveza kubanakwabo, kusho uMseleku. Eqhuba uthe yize sekuqoshiwe iziqephu zohlelo kodwa sekunenqwaba yamadoda asemshayela izingcingo eceleni ethi makawasize noma kungaqoshwa azoncenga amakhosikazi awo avume ukuthi athathe isithembu. Ukuqala lolu hlelo sekusho nokuqala kwezinye izinhlelo zokucijwa kwamadoda ngokuphathwa kwesithembu. Ngizokwenza amasemina lapho sizobe sikhuluma khona ngempilo yesithembu. Kukhona abesifazane asebecele ukuthi uMacele njengonkosikazi wami wokuqala abasize njengoba belanywa. Kuningi esizokwenza ukubasiza ngoba impilo kumele iqhubeke kube mnandi ekhaya, kusho uMseleku. Uthe abesifazane abazozithola bebhekene nalesi simo kuzomela behlise umoya ngoba akukho lapho kungekho izinkinga zothando khona. uMseleku uthe ngisho indoda ingaba nonkosikazi oyedwa kodwa ukukhuluma kuhlala kukhona njengoba abesifazane ebebegxeka bebekhala kakhulu nangokuthi isithembu sihambisana nokukhuluma kakhulu.